Siyabathandazela, siyabathandazela. Olulizana phezulu, Jesus. Siyabathandazela. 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 Mabaphile. Sesothandaza ngicela ululizana phezulu kokugcina. Lulizana zakho phezulu. Samukela indoda kaThixo seyikhona. Praise the Lord. Awululizana phezulu kokugcina in the name of Jesus. Thank you, Lord. So shaya izandla sithandaza sibonga uNkulunkulu. Siyabathandazela. Siyabathandazela, Jesus. Siyabathandazela. Mabaphile. Siyabathandazela. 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 Oh, mabaphile ma. Ake shaya izandla sonke sibonge uNkulunkulu. Shaya izandla zakho ubonge, shaya izandla zakho ubonge. Shaya izandla zakho ubonge, shaya izandla zakho ubonge. Bonga, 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 bonga. Amshaya izandla kakhulu, mshaya izandla kakhulu. Awushaya izandla phezu kwekhanda lakho. Egameni likaJesu, egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Take your glory. Move, Holy Ghost, move. Move, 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 move. Nyakaza zwakala phakathi kwethu. Thixo wethona amandla wonke. Egameni likaJesu waseNazaretha. Wena izolo, wena namhlanje, wena naphakade. Egameni likaJesu ophila kuze kube phakade. The Alpha, the Omega. uNkulunkulu ogcwele, uNkulunkulu ophilayo. Baba siyabonga namhlanje uNkulunkulu wethu egameni likaJesu waseNazaretha. Bayethe, bayethe, bayethe. Amshaya izandla kakhulu, amshaya izandla kakhulu and worship. The Lord is worthy to be praised. Umlilo ophulayo. Baba siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Egameni likaJesu uthuma lukufanele, izibongo zikufanele. Sithi mana njalo, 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 sithi mana njalo. Uyingcwele siyabonga, uthuma lukufanele egameni likaJesu. You are worthy, Jesus. You are worthy, Jesus. Hallelujah. Ake silule izandla zethu kokugcina. Sizokwamukela indoda kaThixo. Phakamisa izandla zakho. Bazalwane, indoda kaThixo ivuso uNkulunkulu. Kunomama lababa usithola umthandazelile. Uthi bekade nevirus. I think she was HIV positive. uNkulunkulu wale ndoda uyaphila bazalwane. Lo mama uphethe ama results athi negative. Ngithandazelwe etendeni ubaba uNJ Sithole. Bazalwane, this is not just an ordinary man. Le ndoda igitshela uNkulunkulu ihamba noThixo. Obana bayikholwayo leyo nto, obana bayikholwayo. Ake shaya izandla lilizele sibonga uThixo simemeze kakhulu. Ashaya izandla zakho umemeze and welcome the bulldozer in the name of Jesus. Thank you, Lord. Singing glory, hallelujah, when the fire came down, when the fire came, when the fire came down, When the fire came down. singing glory, hallelujah, when the fire Came down. when the Lord
sanctify me. Singing glory, singing glory. Hallelujah, when the fire Came and the down, fire the fire, and the fire, the fire. singing glory. Hallelujah, when the fire came down, when the Lord sanctified you. Hallelujah. Ake shayele uNkulunkulu izandla hlale phansi. When the Lord, mighty God, when the Lord, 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 hallelujah. Exodus chapter 34. Judges chapter 16. Exodus chapter 34, verse 29. Judges abahluleli 16 verse 20. Angibingelele every man and women of God. Ozohlala eduze kwendoda yakho mntanami. Ingane yami lesebandleni ishadile umfundisi. Ngoba nginikezana isibusiso. Nonke nizothola isibusiso. Njoba nilana hlala eduze komyeni wakho bazokuthathela ngoba ungathi ubabugume sepodla. Hallelujah. Exodus ncwadi yofuduko ngoba one day sizofuduka. Nisekhona abazalwane? Sizokwenza ntoni? Ya isho legama Exodus isho departure. Great departure. Kwenzeka iExodus eGibhithe. Kusazokwenza iExodus kwiGibhithe lasemhlabeni. Abantwana baIsrael babesuka eGibhithe beye eKhanani. Ibandla likaJesu lizothi Exodus. The planet Earth liyongena emazulwini. Ake nithi amen etende. Nilele namhlanje. Ake nithi amen. Soon and very soon. Soon and very soon. Ayikho into emnandi emhlabeni uthi mawubheka yonke into iphelelwe ivalue. Ukudla esikudlayo kuphelelwe ivalue. Imali esiphethe iphelelwe ivalue. Yonke into iphelelwe ivalue. It's a sign ukuthi our master is right at the door, at the corner. Jesus is coming back. Hallelujah, hallelujah. Jesus is coming back. Oh yes, he's coming back again. Oh my God, my master. Nisekhona. Nisekhona. Siyazizwa izigi zakhe. Siyazizwa the footsteps of our master. Uyeza. Yonke into iyakhomba. Yonke into iphelelwa ivalue. Yonke into yehla. Njengoba yehla ilanga lokulunga selizovela. The Son of God, the Son of righteousness, the Son of the Most High, the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first and the last, the one who was, the one who is, the one who is to come, the lily of the valley, the bright morning star, the rose. Oh! Hallelujah. Jesus. Ningakhathazeki
ukuthi niyodlani niyophuza niyokembathana ningakhathazeki noma senime phambi kwabanimangalileyo ngoba umoya oyingcwele uyonikeza amazwi niwakhuluma ngaleso sikhathi uthi hlala nilindele isithembiso sikababa the Holy Ghost, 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 Holy Ghost, umdudus, umsizi, uye ola namhlanje. Abantu bayashiyana kodwa yena akashiyani. Abantu bayajikelana kodwa yena akajikelani. Abantu bayakhohlwa kodwa yena akakhohlwani. Abantu bayalibala kodwa yena akalibali. Uye uthi bhekani nginani kusabe sephreni kweswe angisoze nganishiya angisoze nganilahla athi uDavid ubaba nomama ngilahlile kodwa na Jehova wangixosha. Athi he lifted me up from the deep muddy and he planted angizwa on a king's highway, and that is the reason I see. Oh Jesus, and that is the reason, and that is the reason I see Jesus, mighty God, mighty Father. Jesus, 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 Koshanta Kamosh, Akamosh. Kunomuntu lana uphethwe imigrated uphethwe ikhanda mebheka phansi ngathi lizophuma ubuchopho ngamakhala ngathi uqhebhezi lokhu ngathi ukhakhayi lo lizogqabhuka phepha njengoba ngikhuluma naye liyaqaqamba lishala njengoba ngikhuluma naye ngicela umuntu aphamise isandla sakhe akamosh. Come here to me and see Dr. Jesus Akamosh, and that is the reason. Jesus Christ, my God. Just shout to Jesus. Jesus. Can you shout to Jesus? Jesus. Akamosh. Hallelujah. Angibizi noma bani ngisho lo muntu ophethwe imigrated ibhlungu yabomoya ingcolo ngizwisa yona njengamanje koshanta usebhlungwini angisho umuntu ogcina usebhlungwini omunye ngicela abuyele emuva ngifuna lo ukumigrated headache kamosh musubasondeza kakhulu mfethu khorapha kamosh rapha kamosh. Nina madimoni phambi isandla zenu. Khona abantu abarong abamela khona ngifuna lo muntu mina la. Akubona bonke labantu ngisho mina ophethwe imangrate angisho nje ophethwe ikhanjana ngisho imangrate ngathi uzohlanya. Kuthi akahlanya ngathi uyaphambana engqondweni. Ngifuna lo muntu angifuni nje ophethwe inhlungu zekhanda. Kishaka molaba santa. Ekamosaka lababasika. Ngathi ingqondo yakhe iyahamba. Koshanta mbuyisele emuva lo mntwana. Repakamosh. Shut up. Siphukuphuku. Uzoyithatha ngizorithuluma le demon lingene kuwe manje. Hleka abayini. Wena demon le mind rate. I command you. I do not negotiate with you. Leave
this head. Yenzeka. Yenzeka. Laphela. Lathi nyampu. Yes. Fire touch. Get out, Satan. Fire touch. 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 Jesus. Jesus. Come out. Jesus Christ. Jesus. Uzani? Sengingcono. Usongcono mfuna uphilile mina. Usathi ngcono ukhuluma ulimi longakholwa. Sengiright. Yajuluka le ndoda. Kwenzani manje waphuma amadimoni? Yajuluka ubuye vese ajuluka. Ubuye uphuma amadimoni. Makhona i-AIDS la ngiyayincibilikisa manje. Ngegama lika Jesu. Ngiyayincibilikisa. Come out. Yona ntombazana, I'll come to come out of my tent. Akulo nteni lamkhulu wakho leli. Come out. Jesus. Nangibububububu. Uyakhumula manje. Sengiright. Asengiyaphila. Shaya nje izandla manje. Sengiphila. Inizwa la. Afunde. Sheshisa. Oh Santa Kamush. Verse 29, Exodus 34. Exodus chapter 34 verse Yes, 29. thank you Lord. Kwathi uMose esehla entabeni Vusela abantu, yaseSinayi. vusela abantu, vusela abantu. Jesus. Avuke. Basaba mkonyana. That is why isimo sebandla sehle ngalendlela ukuthi abantu abakwazi ukubona uNkulunkulu sebejwayele ukusonta. Isimo sebandla sideterioratile, abantu abakwazi ukubona uNkulunkulu sebajwayele ukuhleka bayinhleka bayeni noma uThixo sekhona. Izizukulwane sika Gideon, izizukulwane sebezwa senzwa bethi bagcina kuthiwa nginesikhathi sokuhleka ngesikhathi songahleki. Jesus. Ngifunda leli verse. Verse 29. Angibingelele zonke izinceke nezincekazi zaThixo, zonke izitha zika Sathane ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Funda ke sihambe sigoduke. Verse 29. Yeah. Kwathi uMose esehla entabeni yaseSinayi. Yes. Izibhebhe zombili zobufakazi zisesandleni sika Mose esehla entabeni. Yebo. uMose wayengazi ukuthi isikhumba sobuso bakhe sasikhazimula ngenxa yokukhuluma kwakhe naye. Verse 30. Verse 29. Now it was so when Moses came down from Mount Sinai, and the 2 tablets of the testimony were in Moses' hands, when he came down from the mountain, that Moses did not know that the skin of his face shone whilst he was talking with him.
16 Judges verse 20. Abahluleli abagwebi. Abahluleli chapter 16 verse 20. Yeah. Wathi amaFilisti aphezu kwakho Samson. Wavuka ebuthongweni wathi ngiyakuphuma njengangezinye izikhathi ngizithintithe kepha wayengazi ukuthi uJehova wayemukile kuye. Verse 20. As she said, the Philistines are upon you, Samson. So he awoke from his sleep and said, I will go out as before and at other times and shake myself free. But he did not know that the Lord had departed from him. Ngifuna ufunde the last verse, the last sentence, verse 29, and the last sentence, verse 20. uMose wayengazi ukuthi isikhumba sobuso Let's bakhe. do the comparisons. Let's compare and contrast. uMose wayengazi ukuthi isikhumba sobuso bakhe sasikhazimula ngenxa yokukhuluma kwakhe Finish. na. Lele. Wayengazi. Verse 20. Kepha wayengazi ukuthi uJehova wayemukile kuye. Verse 29. Lalela. Moses did not know that his skin shone while he talked with him. Verse 20. But he did not know that the Lord had departed from him. Bamba. Wayengazi ngapha ukuthi isikhumba sakhe siyakhazimula. Wayengazi ngapha ukuthi uNkulunkulu usemshilo. Lo wayengazi ukuthi unoNkulunkulu. Lo uyigcine noNkulunkulu akasazi, akazi uNkulunkulu usemshilo. Angiphinde futhi. Ake ngiphinde futhi. Nazi indidi ezu2 ebandleni lika Jesu. Na group abazana u2 ebandleni ubuyokala ziyacela imthandazo kanti nenkazimulo. When you fall under which group tonight? Sesothandaza. Ufola kiphi group? Fola kwi group kaMoses. Engazi ukuthi igcwele uNkulunkulu. Hlezi buku uJehova ubusofuso. Ake ngishumayele namhlanje. Ngishumayele namhlanje. Le eyinyukayo. Le ehlayo. Lezi ziye kanti ngapha yanyuka. Le ayitholakala la. Le itholakala nyuka. Kodwa manje iluze uye. Takamush. Let's preach together, Holy Spirit. I want to preach on a subject. We've been lost. The lost glory that has been lost in the church must be restored. Ngosami iphuphuze manje abantu yazi abantu bala ingqondo incane bajwayele imoto akusoyo isikhathi sokuhleka lesi isimo sebandla usana abantu behleka ingoba lento ayikho ebandleni bahleka noma ngasafane behleke siyancokola sometimes kodwa khona isikhathi this is very serious. Shumael. Come on. Shumael. Come on. Shumael. Kanye nawe. Kosi. Kanye nawe. Kosia. Mangi hambe. Mihla yonke kanye
nawe Nkosi angiza kanye nawe siya kanye nawe oh siya mangiambe isayoke abandaze unguJehova osebenza emfihlakalweni baba wethu onamandla onke uthe uNkulunkulu wethu engcwele uma uNkulunkulu wethu othandekayo ukuthula thina amatshe azokhuluma imvelo izokhuluma baba wethu onamandla onke awukaze wathula uNkulunkulu wethu onamandla onke uNkulunkulu wethu engcwele we avail ourselves nasebusuku uNkulunkulu wethu onamandla onke siyayinikela kuwe baba wethu engcwele ukuba uNkulunkulu wethu onamandla onke sibe zinkuni wena baba ube ngumlilo ngokuba ungumlilo oqothulayo baba wethu engcwele siyabonga nasebusuku ukuthi uzokhuluma as never before baba wethu onamandla siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele ukuthi wena baba uzodeka itafula ebusweni bethu phambi kwezitha zethu siyabonga mayingcwele siyabonga ndoda yemfihlakalo siyabonga sibonga imfihlakalo sibonga inkazimulo mosho khora kashika mudara kasha kala bayakhe jina rakashala la baba shika shina rakasha kala baba shika siyabonga mayingcwele uzokhava inceke yakho ikhave baba ikhave mayingcwele ikhave umlilo in the name of Jesus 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 oh koshika la baba shika monorako shakala la baba shika uraka kala la baba shaka uraka narakashi shinaraka la baba shaka Hallelujah. Ngiqinisile ngithi kini bonke ababheka kimi abahlala kimi abenza ukusha kwami angeke bakuzwa ukuhlupheka angeke bakuzwa ukuhluswa ngiqinisile ngithi kini bonke ababheka kimi abasoze bajabiswa ngiqinisile ngithi kini bonke abenza ukusha kwami bezigcina bengcwele bazof experience wonke amandla ami
yazini ukuthi kudala nganinqobela nihamba endleleni ninqotshelwe. Asime ngenyawo. Ngcwele. Phakamisa izandla zakho ngcwele. Sizobonga uNkulunkulu sonke ukukhuluma kwakhe. Ngcwele. Jesus Christ, mighty God. Sondela mfundisi uMakhanya Makamosh. Mighty Jesus. Phakamisa izandla. Vala amehlo. Ngcwele ngcwele ngcwele. Ayizange ngibonge ukuthi ukhulume kahle. Vula umlomo wakho ubonke. Uyingamshela ungu-amene akekho fana nawe kubona bonke uThixo akekho fana nawe kubona bonke uThixo akekho fana nawe kubona bonke uThixo akekho ofana nawe. Uyingangamshelo ameni mafunga ngachike thembisile omnipresence kuyena nginguye okushilo awukazuguquke Thixo wezethembiso ezakho zinguye bosibe uameni. Siyabonga ukuthi ukhona, siyabonga ukuthi ukhona, siyabonga ukuthi ukhona mana njalo uNkulunkulu kaDaniel. Shali yes yes Hosanna to the King, sing Hosanna Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna.
Kamos kesha kamula bakash. Phakamisa izandla zakho. Sing Hosanna, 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 Hosanna. Sing Hosanna, Hosanna. Sing Hosanna. Sing Hosanna. I lay my life before you, Lord Jesus, Lord Jesus. I lay my life, I lay before Lord Jesus, Lord Jesus. Awuhlale phansi Makamosh. Phamizandla zakho uthi thank you Jesus. Awuyiphamizandla uthi Holy Ghost, Holy Spirit, search me. A57, search me. Ziphakamisa izandla zakho. Ungangidluli moya ingcwele. Ubusuku bami namhlanje. We release your fire. Andizehlisa izandla. Kunomuntu lana osetshenziswa uSathane. Owesifazane. Use-operator kaSathandi. Uyafuna ukuphuma, akazi uzophuma kanjani. Usebenzela uSathane, uSathane uyamsebenzisa. Lens kemush kamula kamush. Lo muntu i-devil worshipper usetshenziswa uSathane to act against the children of Ula. Na uzenza umzalwane kodwa ufuna ukuphuma, akasazi uzophuma kanjani. uSathane wathi ngizokubulala the day uphuma. Nkulunkulu uthando lakho kithi nabantu lokhu wanikela ngento. Hallelujah. Saphuma lapho kona aku manta kamosha. Yeah, come on. Ngiyacela egameni kaJesu wena wazi ukuthi ubanjwe leli demon. Baningi abantu engibasizile uNkulunkulu abasize ngesandla sami. Ngiyacela ula endlini lomuntu. Ngiyacela usukhathele ukusetshenziswa uSathane. Kuyakumsiza ngantoni umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa egcineni. uSathane akanayo i-thank you card. Kodwa uNkulunkulu esimkhonza yofika ethi well done my good faithful servant. Anginikeze i-thank you card, akunikeze umqhele, akunikeze ukuphila engunaphakade. Wena uyoba yinkuni esihogweni ingunaphakade. Mntanami khona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu. Siphetho sayo ukufa. Ngiyamcela lo muntu ungabi namahloni. Le tende ezele wena awazi uzophuma kanjani. Ngicela uphame isandla sakho sizothandaza nawe. Ukhathele ukusebenzela le ndoda, indoda engenazulu engenasihogo. Isihogo ijelelayo.
Sathana kanali sisikhoko nawe uyofaka khona ipunishment yakhe ayohlala kuyo. Ngiyacela egameni kaJesu ngiyashumayela. Ngiyacela uphume. Your deliverance is tonight, not tomorrow. Make up your mind. Accept Jesus today and Savior and more. Ngiyacela ngiyaphinda futhi ngiyacela ngidilile nalabantu wena wazi uSathane akusemse uya operate. I ask you, ngiyacela ngizokunikeza ukugcina ichance. Ungabe uJudas Iscariot ohamba oyisakazo wayibulala edayiseke inkosi yami. Ngiyacela egameni kaJesu ukhathele awusafuna ukuyenza lento. Please come forward, I will pray. Ungibone mawusaba ungibone emva kwenkonzo. Uze kimi ungazibulali. Sikhona. The restoration of God's glory into his house. Leli gama lithi glory inkazimulo lisho ukuthi a restoration to the origin. A restoration to the origin. Usukuthini isithole? Ukubuyiselwa endaweni owawudalela ukuthi ube kuyo. At Luke chapter 19 verse 10. For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Ngoba indodana izile ukufuna nokusindisa lokho ongjani okulahlekileyo, hayi olahlekileyo, okulahlekileyo. Hallelujah. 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 Praises. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mighty Jesus. Hallelujah. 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 My Jesus. Oh, paramisi Santa. Hallelujah. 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 Praise the Hallelujah. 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 iBhayibheli malikhuluma ngenkazimulo likhuluma ngento
ebesinayo kwasekudalweni komhlaba nezulu ngenkathi uNkulunkulu ezobeka umuntu egadini yase-Eden. Sasembathisiwe. My God. Wathi muhambe egadini wembethe. Wembetheni enje, wembethe iglory, wembethe inkazimulo. Wembethe ubuqawuqawulo bukaThixo ngesiXhosa. Mehamba ilwane zazibona uNkulunkulu. Mayahamba lalela masibuyele enkazimulweni imizimba yethu izondiza. Nkosi yamabezwa laba bantu. Ake ngiphinde futhi ngisho lento. Masibuyelwa inkazimulo. uAdam wayendiza esibhakabhakeni athi lena ukhozi. Athi lena inkankane. Athi lo uheshane. Mighty Jesus, ake nithi amen etendeni. Inkazimulo ibimenza ndiza shone phansi kwamanzi. Athi le inkanyamba le phephula izindlu ayibheka inkanyamba engabhekwa ngamehlo kodwa ngoba usambathisiwe ayibheka athi wena uyinkanyamba angashwabani ngoba inkanyamba athi awukwazi ukuyibona ngamehlo. Phinda uphile. Akwazi ukubona uNkulunkulu face to face. Amuzu uNkulunkulu meza hlale phansi abeka isitulo sakhe. Lithi njalo ngokuphola kwelanga wayezwa ukuthi uNkulunkulu yeza. Hlala beka isitulo sakhe amlindi afike baxoxe njengomuntu exoxa nomngani wakhe esambathisiwe ibandla likaJesu lisambathisiwe kodwa manje ake singene kwenzakalani. Sembathise Nkosi. Siyagodola. Sembathise siyagodola. Ingakho mase sibuyelwa inkazimulo noma sehlithu siyokwazi ukuphuma kuvaliwe. Sokwazi ungena khiyiwe. Singene njengenkosi yami sithi qala kada sithi peace be upon you. Oh my God. Ingakho masisena lenkazimulo ama developship akopelela kithi. Sondisa singenazi impiko. Sizokwazi ukushona phansi emathunjini omhlaba. Wadamu wekwazi ayikho indawo engakwazi ukuyithavela. Weyisambathisiwe. Ake ngene entshumayelweni namhlanje. Ngoba zimbili inhlobo zeglory. One khona icupboard. Hayi cupboard. Two khona ishekina. One cupboard. Two ishekina ngokuthi ngifuna ukushumayela ngabisaqhaza emva kwalokho ngishumayela. Le cupboard ile manifesta in the physical. Ikhombisa presence kaNkulunkulu ngoba kunomahluko phakathi kwe-anointing and the glory of God. Uyakwazi ukuqhubeka udla isono une-anointing kodwa iglory ngeke ukwazi ukudla isono iphezu kwakho. Ake ngiphinde futhi basalwane enkhulumi. Uyakwazi ukudla isono unoqhobo. That is why ibandla liyakwazi ukuqhubeka lenza izinto kanti lithe shi esonweni. Lawo magama anzima. Moses
wayengazi ukuthi uNkulunkulu uhlezi ebusweni bakhe. The beauty of God was seen upon the face of Moses. Wayengazi Moses ngenkathi enyuka intaba eyothatha omunye umthetho oyishumi enyuka nezibhebhe zamatshe. Lithi iBhayibheli wahlala 40 days and 40 nights. Phela indoda ka40 le. Indoda ka40. uMoses indoda ka40. Isuka ibaleke eGibhithe ina 40. Mayisehlane yahlala 40. Hleze hlane itrain noNkulunkulu. uNkulunkulu eyifake kwiprobation. Ngoba uNkulunkulu akakwazi ukusebenza nomuntu engazange amtrain amqeqeshe amlungisise. Ngoba akakwazi ukwethemba uJehova engakudlulisanga ezintweni njengoba ngikhuluma nawe kunesimo esinzima odlula kuso. Akakushila uJehova, but he's preparing you, he's training you. Lobo buhlungu odlabula kubo akakushiyanga unawe kodwa uyaqeqesha. Abanye bafuna ama shortcuts. Abanye bafuna indlela zokusheshe baphumelele babe nemali kanti uNkulunkulu akazukuthemba. Thuwa ngelinye ilanga uNicholas Bhengu wathi sentabene ethandaza. Kwafika amadoda amathathu njengala wafika Abraham. Athi simnike. Athi ngasingamniki. Athi ngeke. Athi yasithatha simnike. Kodwa simnika kanjani? Ethi lesithatha simnike ngoba uphasophi abathathu. Uphasile isifazane, waphasa imali, waphasa ipride. Asimnikezeke manje lenkazimulo. Akuyona kanombani lento engizokhuluma ngayo. Kodwa lento elahlekile itholakala kubantu abadayethayo. Itholakala kubantu abangahle noma yini. Noma ngingawusho amen kodwa bazowusho abantu. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Nisekhona etendeni. Lithi iBhayibheli lami Moses wanyuka intaba. Menyuka intaba wahlala 40 days talking to God. And lithi iBhayibheli lami Psalms 34 verse 5 babheka kuyo phezulu ubuso babo bakhanya njengelanga. Nobuka Moses amanye amahumusha athi his face became radiant. Malithi radiant, it speaks of the sun rays. Ngenkathi ebhekile uMoses ufuza la ubheke khona. Mawubheke kuma failures uzoba ifailure. Mawubheke kuma weaknesses uzoba weaker. Mawubheke kodwa kubantu abaphapha abaphumelayo uzophumelela. Mawubheke kubantu abanqobayo uzonqoba. Kuya ngothi mawubheke kubantu mawubheke kuma complaints uzocomplaina. Kodwa mawubheke kuma breakthrough uzoba ne breakthrough. Mawubheke uSathane uzoba no Sathane. Mawubheke uJesu uzoba uJesu mayebonaka la thinaso. uJesu mayebonaka la thina. Oh thina sofana. Thina sofana. Oh thina sofana. Oh thina sofana. uJesu bonakala Jesu. Bonakala Newlands. uJesu bonakala thina sofana. Oh thina sofana. Jesus. Ibambe Moses wahlala noJesu, wahlala noNkulunkulu. Athi uPaul kumaHebheru 12 sibhekile kuJesu umqali singabhekanga ebantwini, sibheke kuJesu.
ngoba ingelosi ziyareporta sithi nampo Jesu abancane baseNewlands. uJesu wena tshela makhaya uthi uJesu wena uthatha phi tsunami uyithatha phi lento ukuthi nguJesu lithi iBhayibheli lami masihlwitha singene ezulwini kuyodideka ingelosi zothi nangu uJesu ngena ngoba njengoba enjalo nathi siyofana naye umahluko uyoba sezandleni nasenyaweni nasophangweni kodwa ngokwe complexion ngokweyilwele ngokwe-height ngokwe-weight siyobe sifana naye nse ake nithi amen ngiyajabula ngalelo langa ngiyobe ngikhona kubantu abafana noJesu ngiyajabula I'm the part of that number yabantu abobefana noJesu noma ungaba nehle lodwa manje noma ungaba nehle liyithoba noma ungaba nomlenze omfishane ungakhathazeka time is coming it's at the corner ukuthi we shall be changed we shall be transformed just as he is so shall we uzofana noJesu mayisilenda uzoba isilenda noma ngaba isidudla ingane uzobe usutholi usubuyiselwa inkazimulo kodwa namhlanje ngizokhuluma ngenkazimulo ezobuyisela engakabuyi uJesu uthi baba ngiyabonga ukuthi inkazimulo ebenginayo ngibaphile yona inkazimulo ebenginayo ngisekuwo ngibanikile Shumael, thank you, Dad. Good wife, sweet wife. Mina ngiqonda ukuhlekisa wena usahleka. Lithi iBhayibheli uMoses wanyuka ohlala noJehova. Waxoxa noJehova. Uthi uJesu ezami ziyalazi. Futhi nami ngiyazazi. Athi uJesu isentendeni esandla sami akhona oyedwa ongayihlwitha kimi noma usathane ngaletha inhloboni yesilingo noma usathane ngaletha inhloboni yedimoni akakwazi ukukuthola until or unless wena usuke wena uyonqaka ngoba usathane unama present usathane amanye uphethe ufake nje amakheki ufake i-icing sugar ubuka ngathi kumnandi ngaphansi khona inalite koni nalite abanye baphresela ubaphonsela ama present of false marriages akakwazi khona usathana abantu wahluleka ukuthola usesesiswini sika mama wakho wahluleka ukuthola uzalwa wase wasindiswa wenza imistake manje uzokuthola uthi ngiyombamba emshadweni kuno sister engibazi kade bengama virgins ngikhuluma ngama virgin besindisiwe wababamba emshadweni kuno brother akade bengama virgin babanjwe emshadweni kanti bazoshada no Delilah kunabantu sathana athi lo myekeni singambamba kanjani intoni esingambamba ngayo uDaniel kwafenywa amabhuku aphenywa kwabheka ukuthi uDaniel ngabanjwa ngani bambheka kwifinance eyishumini ekunikela kwathola ukuthi uthembekile bambheka kosisi kuyisketi uwiki nesifazaneni kwathola ukuthi uqotho bambheka kwigroup ehlebayo kwathola ukuthi uqotho ngoba ethi make sure funi ukwambulwa angifuni nangibongcele mbule izinto namhlanje angayiluzi lengubo khona abanye abangakayitholi nebeshayiwe ngayo kodwa ayikafiki kubo sebe excited Elisha waqale washaywa eshawa nguElisha
kodwa engakayitholi akangaphaphazela walandela wathi ngokula ndela msindisi wenowa ithikazi noma bonke noma bo mighty Jesus Komsangi ngumile mina NJ ngumile ngedwa ngitshela uNkulunkulu makubiza ukuthi ngishiwe ngabantu let it be makubiza ukuthi ngishiwe abantu ade ngibajwayele makube njalo makubiza ukuthi ngilahlwa abantu kade bengigonile makube njalo as long uNkulunkulu engakimathi uPaula intone engahlukanisa nothando likaKristu nazingelosi nakufa nababusi na persecution athi akukho ongahlukanisa nothando lukaKristu Jesu ngumile ngisikhethele ngikhethile iyabiza lento lengiphethe iyabiza ibiza ukuthi kwenkathi ushiya amadlozi kini ibiza ukuthi ushiya ifamily yakho ibiza ukuthi ushiya ochomi bakho athi umhlabeleli ngiyolala ngingedwa echuneni ngiyolala sengingedwa mighty Jesus intoni umuntu ayikhipha ibehlengo somphefumulo wakhe na kuyakumsiza ngantoni umuntu ukuzuza ifriendship ukuzuza udumo ukuzuza izwe lonke kodwa egcineni alahlekelwe umphefumulo alahlekelwe ukuphila kwakhe umphefumulo wakhe uyophupha echibini elivutha umlilo nesibabuli baba size moya ingcwele sengishumele kangaka sengiduma umhlaba kangaka kodwa egcineni ngesihogweni size baba ngaba nami baba noma unganqanda ngenhlupheko ngokubonga Nkosi yami makabosh mushikaka hila kamosh hila bakamushila akamolaka akamoloko chila ikamole kemosheka moingwele hallelujah hallelujah I can't allow to part ways with this God. I cannot afford to lose this glory. I'm coming too far. I have suffered. I have been attacked. I have been tormented. I have been tortured. Ngingalahla kanjani into enkulu kangaka? Sise Mungu. Sise Baba. Sise Stella Sam. Sise. Oh my God, sise. Sise. Iyabiza lento engitholile. Iyabiza. Ade ngixoxela amadodana ebusuku. Ngixoxela uSiphamandla noLindani noMbongeni noDumsana. Ngithi I have passed the test. La inyama yami ibifuna ukukitazeka khona. Mighty Jesus. Ngithi ngiphatha ama test. Great women, angisho abafana, great women, doctors, lawyers, psychologists.